Isizwe samaZulu sithunywe iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini, Ndunankulu wesizwe samaZulu uMntwana wakwaPhindangene, Ndlovukazi ugogo wabo uGwabini, nayo yonke indlunkulu yesizwe samaZulu ukuba sizobika ukuthi nazi izingane zenu zihlambululwe, sibike nomsebenzi ukuthi umhla ka-29 kuzobe khona sibike iNdlovukazi neNgonyama yesizwe samaZulu egameni lesizwe samaZulu. Singeke kuphikeke wena wesilo hlanga nomhlabathi ukuthi ingane yakho le sikwagogo la. Umuntu uma ezokwagogo kufuneka ukuthi afike abone ukuthi kwenzekani. Bekuyilokho egameni lesizwe samaZulu nendlunkulu ukuthi sizobukela indlulamithi umnikazi wezwe uSobhuza ophilayo nogogo bakhe bonke ukuthi nayi ingane yakhe iyabekwa namhlanje. Siyibulele isizwe samaZulu sayithengela sona uma waso. Uma waso ke samnikezwa inkosi uSobhuza. UsuwuSobhuza ophilayo. Sewubikela ke wena njengoSobhuza ophilayo ukuthi nangu umntanakho uyophatha izwe lamaZulu. Umsebenzi wokuqala siwenzile osesibayeni uhambe kahle. So umsebenzi wesizwe sonke nje namazwe angaphandle ibe khona. Sibonga amazwi enkosi ukuthi iwumama wena obuwasha amabhodwe, wena obusishaya njengomake ukuthi sihambe kahle. Bayede hlanga lomhlabathi.